Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela ke sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu nantambama Nkosi siza kuwe. Sibonga usuku uNkulunkulu wethu osiphile lona. Sivukile Nkosi saphila nakulo lolu suku. Kungengokwenza kwethu nokwazi kwethu noma ngokuqonda nokuhlakanipha kwethu, kodwa ngomsa wakho owanele bonke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nakho konke-ke esikwenzile bekungekhona ngamandla ethu, kodwa Nkosi bekungokuvuma kwakho. Sibonga ukudla, sibonga ukwembatha, sibonga uphahla phezu kwamakhanda. Izimo Nkosi zinje usivikele, nasey'phithiphithini naseziyaluyalweni wasivikela. Njengalokho Nkosi ushilo ezwini lakho ukuthi abakho uyabazungeza ngemva nangaphambili. Beka isandla sakho sokunene phezu kwekhanda labo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga. Izibongo zikufanele nodumo lungolwakho. Sizofunda izwi lakho-ke Nkosi namanje. Khuluma ngalo kulowo nalowo ozolalela ezwe. Nkosi, sengathi ubungayithumba imiqondo yethu kulesi sikhathi. Silalelisise lokho okushoyo kithi. Sengathi ubungasipha Nkosi ukuvuleka kwezindlebe zikamoya ukuze sizwe lokho okushoyo nasemabandleni. Sengathi Nkosi ungasipha ukuqonda, ukuba siqonde Nkosi lokho ofuna ukuba sibe yikhona. Siyacela-ke Nkosi namanje sisazolifunda izwi lakho, ulibiyele Nkosi, liwenze umsebenzi njengoba ushilo ezwini lakho ukuthi njengemvuli mathisa umhlaba, kuhluma imfino ziphile nezilwane nabantu behamba phezulu emhlabeni. Nkosi, alenze njalo nezwi lakho namhlanje nangazo zonke izinsuku elikhulunywa ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke sizokhuluma ngezwi elisizolithola laphaya kuLuka, encwadini kaLuka chapter 6. Sizoqala ukufunda kuverse 31. Isihloko-ke sale ndaba esizokhuluma ngayo namhlanje lithi ningadinwa ukwenza okuhle. Singadinwa bazalwane, singaphelelwa ngamandla ekwenzeni okuhle. Asifundeni-ke siqala kuverse 31. Njengalokhu nithanda ukuba abantu benze kini, yenzani njalo kubo. Uma nithanda abanithandayo, nina kubongwa kuni na? Ngoba nezoni zithanda abazithandayo. Ngakho uma nenza okuhle kwabenza okuhle kini, nina kubongwa kuni na? Ngokuba nezoni zenza khona lokho. Uma nitsheleka labo enithemba ukwamukela kubo, nina kubongwa kuni na? Nezoni zitsheleka izoni ukuba zamukele okungako. Kepha thandani izitha zenu, nenze okuhle. Nitsheleke, ningadikibali. Nomvuzo wenu uyakuba mkhulu, nibe ngabantwana bophezu konke, ngokuba umnene yena kwabangabongiyo nababi. Cela ukuliphinda leli verse. Uverse 35 uthi, kepha thandani izitha zenu, nenze okuhle. Nitsheleke, ningadikibali. Nomvuzo wenu uyakuba mkhulu, nibe ngabantwana bophezu konke, ngokuba umnene yena
kwabangabongiyo nababi. Amen. Izwi lakho Nkosi, khuluma ngalo uJesu Kristu inkosi. Amen. Nanti-ke bazalwane, izwi esizokhuluma ngalo namhlanje. Izwi leli elisikhuthazayo. Ngiyazi ukuthi kwabanye kusanzima ukupha, mhlawumbe kusanzima ukulekelela, mhlawumbe kusanzima ukusiza. Kwabanye kusanzima ngisho ukunikela nje enkonzweni, uma usenkonzweni unikele. Kwabanye kusenzima nje ukuthi umzalwane medinga usizo umlekelele, nanoma-ke mhlawumbe nge-advice. So bazalwane, ingalokho uNkulunkulu esinika leli zwi namhlanje, ukuthi khona sebekade baqala, kodwa akufanele ukuthi babukele kulaba abangenzi bese bengenzi, bese bethi nabo ake kwenze abanye ngoba thina kade sasenza. Bazalwane, leli zwi liyasikhuthaza ukuba singadikibali ekwenzeni okuhle. Uyazi ukuthi uma ngabe wenza into enhle uyakhohlakala ukuthi uyayenza into enhle. Kodwa uma ngabe wenza into embi uba nodumo. Umuntu onenhliziyo embi nje uyaduma, kuthiwa ha ngeke usondele kulowo, ha ngeke lowo umthinte. Umuntu onolaka uyaduma ukuthi ha alifakwa. Awukwazi nje ukukhuluma noma ikanjani nalowo. Kodwa lowo wenza okuhle ukhunjulwa njalo uma sekunesidingo ukuthi ngiyazi usibani uzongisiza, bese uya kuye kodwa ungasho. Kukhona lento yokuthi ungasho ukuthi ngisizwe usibani ngenxa yokuthi usaba ukuthi uzodeleleka noma mhlawumbe yena uzobukeka ngazuthi usemkhulu kakhulu, uzobe usuyamuphakamisa. Lithi leli zwi singadikibali ukwenza okuhle. Lithi uma ngabe sisiza labo esaziyo ukuthi nabo bayosisiza ngelinye ilanga. Kusho ukuthi evangelini akukho into yokuphosa isinkwa ngenhla uthemba ukuthi uyosimukela ngenzansi. Uma ungumntwana kaNkulunkulu, lithi leli umntwana wophezu konke. Uma ungumntwana wophezu konke, awukwenzi ukuphosa isinkwa sakho ngenhla emfuleni bese ugijima uyosilanda ngezansi. Uma usiphosile kufanele kube khona uzosithatha. So kubalulekile bazalwane ukuba singalenzi iphutha lokugodla okuhle kubantu. Izolo bekuvotwa. Uma ngabe kuvotwa silindele uhulumeni uzothatha ukuba anelise izidingo zethu. Silindele ukuthi uhulumeni azothatha ehlisa amanani entengo ezitolo, avula amathuba emisebenzi, kodwa uma ngabe uzobheka kahle asifuni ukukhokha intela. Size sibalekele ngisho nokukhokha ugesi, ukukhokhela ugesi into esiyidinga kangaka, sikhokhela amanzi into esiyidinga kangaka. Bakhona abarobhayo abangakhokha ama-rates. Ngiyababongela abasemakhaya ngoba abawakhokheli amanzi. Kodwa thina esila kulezi indawo zamadolobha, esakhela amadolobha, kuyakhokhwa amanzi nogesi. Ngesonto bekukhulunywa indaba enkulu yokungakhokhi ugesi, ukuthi kuyisono. Akukhona kodwa ungakhokheli ugesi bazalwane, okuyisono. Kuningi esicasha ngomphakathi esiwakhele, sithi yonke le ndawo akwenziwa lokhu. Kodwa umnyango wokuyoripotha ubuvulekile. Angikho-ke lapho bazalwane, ngisekutheni asingakhathali thina ukwenza okuhle. Indawo kuyona umphakathi owakhele usukwenza konke-ke okubi, wena musukhathala kodwa ukwenza okuhle. Yiba isibonelo ngezwi nangenkambo. Usho njalo uPawuli mangabe yala abantwana bakhe oThithu noTimothewu. Uthi qikelela ukuthi ube isibonelo esihle ngokukhuluma kwakho nangenkambo. Ungashiyi isifundiso, ungasishintshi isifundiso samukela. So lisho njalo-ke leli zwi namhlanje bazalwane.
Uma ngabe wazi ukuthi kukhona okuhle ungakwenzi, lokho kuyisono. Uma ngabe wazi ukuthi uhulumeni obekiwe uzozidinga lezi mali ukuthi akhande imigwaqo, uyazidinga lezi mali zama-rates ukuthi alungise ukufila imishini yamanzi nani namapayipi nani nani, bese wena uyagodla ungakhokhi. Bese uyaphuma uyoqhankqalaza ukuthi siney'mfuno, siney'khalazo. Bazalwane, umntwana kaNkulunkulu uyadeda kukho konke okubukeka kukubi. Kungcono ukuthi uthukwe ngokuthi uyigundwane kunokuthi sikubone umzalwane nawe usuqhankqalaza laphayana, kodwa indawo yakhele ibingakhokhi ama-rates, ingawakhokhi amanzi nogesi, ingakhokhi indawo, nawe kusho ukuthi awukhokhi, ukhona lapho. Angazi ukuthi kungani bazalwane kulezi insuku kufike le ndaba nje kube silindele ushintsho. Ngiyakholwa ukuthi ey'ndaweni zonke besikuzona besikhuleka ukuthi uNkulunkulu akalethe inhliziyo yakhe. Kuke kwafika nje enhlizweni yami sibheke kulolu khetho. Kwafika ukuthi ngesinye isikhathi abantwana bakwa-Israyeli bathi sesikhathele thina ukubuswa ngabahluleli, sidinga inkosi esizoyibona, inkosi ezoba phakathi kwethu. Nangempela uNkulunkulu wabanikeza uSawuli. Nathi uNkulunkulu bengasinikeza inkosi yenhliziyo yakhe. Akagcinanga lapho, waphinde wabanikeza uSawuli esephambukile, uNkulunkulu wabanikeza uDavide, inkosi yenhliziyo yakhe uNkulunkulu. Nathi ubengasinika umholi wenhliziyo yakhe namhlanje. Ingalokho bazalwane, kubalulekile ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu khuleka, ukhulekele umholi noma umbusi wenhliziyo kaNkulunkulu, okuzothi uma izinto zingahambi kahle ungayi emgwaqeni, uye kuNkulunkulu uthi Nkosi wena usinikile. Kufana nje njengabantwana, iy'ngane asikwazi thina ukuy'dalela iy'ngane, kodwa ingane uma ngabe isikhona uyuthi eyami, umntwana wami, umfundise iy'mfundiso zakho, umgqokise izinto ey'thandwa wena, ezinye zibe wrong ebusweni bukaNkulunkulu. Kodwa iqiniso lithi ingane kaNkulunkulu, ingakho evala avule isibeletho somuntu. Ingakho kuthiwa abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. So kubalulekile ukuthi ingane uma isikhathaza ngandlela thize, uye kumdali wayo, uyothi Nkosi, angikwazanga mina ukwenza umuntu udalwe nguwe, ngiyakho le ngane. Ngokufanayo nama-partners wethu, kungaba unkosikazi, kungaba umyeni, awumdalanga nihlangene nje. Iya kumdali wakhe, awukwazi uya kuma wakhe noma kubazali bakhe uyothi ungiphethe kabi, ungihlupha lana lana, akusiyo wabo, okaNkulunkulu. Iya kuNkulunkulu. Kumele sazi ngalokho uJesu wathi kubafundi kubaFarisi ababembuza ukuthi abakhokhi ngani intela, kufanele yini ukukhokhwa kwentela. Wathi uJesu, bukani i-coin ukuthi inesithombe sikabani. Kwathiwa ngesikabani. Wayesethi esikaKhesari, kwathiwa nikani uKhesari okungokwakhe. Kusho ukuthi uma ngabe inhliziyo kungakaNkulunkulu, nika uNkulunkulu inhliziyo, kodwa imali mangekaKhesari, nikeze uKhesari imali. Kuyafana-ke bazalwane namanje lento esikhuluma ngayo, ukuthi singakhathali ekwenzeni okuhle, ngoba yena uqobo uNkulunkulu usenzele okuhle. Waze waletha uJesu ukuthi senze njengalokho enzile yena, sihambe ngendlela ahambe ngayo yena. Encwadini yabaseFesu chapter 2,
Uvesi 10 wakhona uthi ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu, singumsebenzi kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Imisebenzi esayimiselwa emihle ukuba sihambe kuyo. Siphenduke kanjani bazalwane? Siphenduke kanjani sesikwazi ukukhetha? Siphenduke kanjani sesibuka ngama-levels? Kube ne-level othi iphansi kune-level ephezulu. uNkulunkulu edale umuntu ngomfanekiso wakhe wathi kuhle. Manje uma ngabe-ke silungiselwe ngaphambili imisebenzi emihle yoNkulunkulu, sichezuka kanjani bazalwane? Asingakhathali, asingadangali nanoma kunjalo. Ngiyakhumbula ngisafunda khona isikhathi la ngangifunda khona ngenza i-speciality. Kwake kwaba khona isikhathi la sasinqena nje ukuya esikoleni ngoba sasingasafundi. Kodwa kukhona lo ntombazane owayeya nje njalo. Namhla thina sithatha iy'khwama sagoduka saya emakhaya, aye yena. Okungenani amanayekhodini. Uyazi ukuthi bamklomelisa usuwathola nje indondo ngalokho. Sakubona ukuthi kwakuyindondo eyayihlalele noma ubani wayengayithola. Kodwa sayiyeka ukwenza okuhle. Kulula-ke bazalwane ukuphuma entandweni kaNkulunkulu ngokuyeka, hhayi ngokwenza this time, ngokuyeka. Kuyingozi ukuyeka ukwenza okuhle. Kufanele wenze okuhle. Uthi-ke encwadini yamaHebheru, umaHebheru 13, uvesi 16 wakhona, uthi kepha maningakhohlwa ukwenza okuhle nokuphana ngokuba imnikele njalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Ukwenza okuhle nje uNkulunkulu uyathokoza ngakho. Uma wenza okuhle uphinde uphane. Ngiyakhumbula sike sakhuluma ngentambo emicu mithathu eyayisekuzileni ukudla okuyikho. Kwakukhona nokuphana kuleyo micu. Manje uma ngabe kukhona uNkulunkulu ngempela iyamthokozisa leyo mnikelo esiyenza kanjalo. Uma sipha amawupho omunye kuze kube khona izwi lithi uma utsheleka ompofu utshele kuJehova uqobo. And ukutsheleka kusho ukuthi uyamnikeza uzobuyisa. So uma usutsheleke lo akubuyisi yena, kubuyisa uJehova, abuyise sephindaphindile ngoba uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu ovamile umusa. So uma ngabe bazalwane sizoyeka ukwenza okuhle, sisusa ubundlalifa bethu esiphiwe uNkulunkulu. Kukhona ukuthi uma ngabe usuyeka-ke udeda ekwenzeni okubi kodwa wenza okuhle, uba uphila okuphakade, uthola ukuphila okuphakade njengalokhu amaHubo 37 uvesi 27 esho. Uma ethi uma udeda kokubi wenza okuhle, uyaphila kuze kube phakade, uyahlala kuze kube phakade. Uma ngabe-ke senza okuhle kuNkulunkulu, usipho ukuba sihlale kuze kube phakade. Emseni wakhe nje, siphila ngomusa, singajuluki ithukuthuku, singebi namshikashika njengoba uMshumayeli esho. Kodwa sihlale nje kwenzeni okuhle, singakhathali ukukwenza. Singenzi ngelinye ilanga ukuthi hey akeke wenza abanye. Namhlanje angizukwenza, namhlanje angizukuhlabelela ngoba bakhona nosibanibani-ke bacule nabo. Namhlanje angizukufakaza noma ngabe uNkulunkulu ungenzele okuhle okuhlukile ngoba imisebenzi yakhe bazalwane iyamangalisa futhi iyahluka. Uyabona kulezi iy'nsuku khona wenza izinto ey'nkulu uNkulunkulu
izinto singacabangi ukuthi kulesi sizukulwane uNkulunkulu uyobe esazenza. Uma ubheka ukwanda kobubi emhlabeni, but uNkulunkulu usakwenza okuhle. Usasenzela izimangaliso uNkulunkulu. Ufuna nje sibuyele kuye, singadangali, singakhathali ukwenza okuhle. Ebese eqhubeka yena asenzele izimangaliso. Kukhona-ke ukuthi njengoba-ke nje kade ngikhuluma ngendaba yokuthi asikhokhi, asifuni ukukhokha, kodwa siyalindela ukuthi senzelwe izinto. uNkulunkulu uyasixwayisa-ke ezwini lakhe ukuthi asingagodli ukwenza okuhle, sigodlele abantu abakudingayo, sigodlele ngisho abanikazi bakho. Uyazi ukuthi umuntu oswele ungumnikazi wokusizwa wena. Usizo lwakhe uNkulunkulu ulibeke kuwe. Uma uNkulunkulu ekunika ukuthi siza lo, wena usuthi hayi, nami ekhaya bakhona abaswele. Hayi, nami emndenini wakithi bakhona abayidingayo lezi mpahla. Sesonile bazalwane kuNkulunkulu. Angisho ukuthi singabakhathaleli abakithi, kodwa ngiqonde nje ukuthi asixwaye ukuthi singagodli okuhle kumuntu okudingayo, singamgodleli. Izwi-ke silifundile belithi uma ngabe thina sizokwenzela abakwazi ukusenzela, ayikho leyo nto, ayinamsebenzi nje, ayibalwa. uNkulunkulu akayibaleli kuwena nje ngokulunga. Kodwa uma uzokwenza okuhle ungakugodli abahle nabalungile, kodwa nakwababi, uNkulunkulu uthi yena uqobo uyathokoza ngaleyo mnikelo esiyenzayo. Uvesi 35 ukhuluma khona lokho uthi nibe ngabantwana baphezu konke ngokuba umnene yena kwabangabongiyo nababi. Khona umuntu othi uma umenzela into angasho nokuthi ngiyabonga, athi hayi phela vele wena ucabuna kusale, ngiyalinganisa. Kwesinye isikhathi akwenzele into umenzele into ayidingayo ngempela, kodwa ayithathe light. Athi hayi, mhlawumbe umnikeza imali, ngilinganise, mhlawumbe umnikeza u-200 noma mhlawumbe umnikeza nje u-100. Hayi, futhi siyinkulu leyo, mhlawumbe umnikeza u-50. Akanasinkwa endlini, futhi ngeke ngemali nanayo ngeke akwazi ukusithenga, uzothenga izinto ezinye eziphuthumayo. Umnikeza u-50, avele angasho athi hayi sengogcwalisela. Uyabona ukuthi akusho lokho ukuthi athi ngiyabonga, kodwa lithi lelizwi uNkulunkulu-ke yena uyena-ke ozobonga ngoba yena engabonganga. uNkulunkulu yena-ke ozobuyisela ngoba yena akabonanga ukuthi wenze ngoba kufanele umsize. Bazalwane, asingayeki ukwenza okuhle. Ukwenza okuhle akusikho ukupha kuphela. Ukwenza okuhle ukukhuza, ngisho nokukhuza nje. Uma ubona ukuthi akuhambi kahle, kusho ukuthi yazi besingakwenza kanje nalo, yazi lokhu bewungakwenza kanje, uNkulunkulu ukuthanda kanje. Ngike ngathathwa inkonzo ebengiyibuka i-Open Air ye-branch yase-Gauteng, Open Air yokuqala. Ngiyibuka, in fact, Open Air yokuqala ku-YouTube. Angikwazi amanye asebeke baba nawo. Ngiyabuka abantu abababheki ngisho ukubabheka. Enhlizweni yami ngithi, awu Nkosi yami, kodwa bezwile ukuthi bakhuluma ngani. And uma ngathiwa-ke namhlanje uJesu uyabuya, yizo lezi ntombi ezinhle ney'nsizwa ezobe seyigijima ifuna izwi. Ziliyeka namhlanje kusenesikhathi. Uyabona ukuthi abajahe ndawo, akekho ogijimela amatekisi ngoba kuserenki, akekho nogijimayo, bahamba kahle nje, it's a Sunday. Bahamba kahle nje abajahe ndawo. Ukuma nje balalele, mhlawumbe uJesu bengabasiza. Ngiyayibuka nje lento ngithi hey, abazalwane bayakwenza okuhle kube ukufumbela amalahle emakhanda abanye abantu.
kuhle ukuthi bafane bahlekwe banganakwa. Umuntu uma engakunaki ungathi uyakuhleka. Banganakwa kodwa balikhuluma iqiniso likaNkulunkulu. Bayizindlalifa zoPhezukonke, abadikibali ukwenza okuhle. Bazalwane, ake singadikibali ukwenza okuhle. Mhlawumbe umakhelwane wakho usekuthuke ngazo zonke iy'nhlambi ey'khona. Waze wathi uthwele, waze wathi emini uyikholo, ebusuku ugijima abathandazi ney'nyanga. Ungakhathali ukwenza okuhle. Hlangana naye nje uthi uJesu Kristu uyinkosi. Makhelwane, uJesu Kristu uyinkosi makhelwane. Nasi isipinashi sikhona yini kwakho? Bazalwane, ziningi izinto esiziyekayo sifanele ukuzenza. Kodwa ngenxa yokuthi siyadikibala. Yingakho namhlanje sizokhuluma ngokungadikibali, singakhathali, singayeki. Uthi noma ngabe uyaphelelwa ngamandla. Khona lento ukuthi uhlangane nomuntu umbingelele njalo angavumi. Umbingelele njalo angavumi. Ugcina usungasambingeleli. Ungakhathali ukwenza okuhle. Ungakhathali ukwenza okuhle. Kwesinye isikhathi ugcina usungasasho nokuthi sawubona usuthi ngabona. Unganyakazisa umlomo ngoba abakubonayo bazokuhleka ukuthi hawu, lo usabingelela lo muntu ongavumi. Kodwa ungayeki, ngadikibali. Ngoba kunomvuzo, kunokuphila, kunokuhlala kube phakade. Lisho njalo lelizwe eliku-Proverbs, kumaHubo 37 verse 27. Kuze uthi nje kwenza okuhle, uyakuhlala kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu uthembekile, konke akushoyo kuyiqiniso. Konke futhi okukhona ezwini lakhe, ingoba kunesidingo ukuthi sikwazi futhi sikwenze. Bazalwane, simele ukwenza okuhle. Simele ukuthi abantu basazi ukuthi singamadodakazi namadodana oPhezukonke. Sizindlalifa kanye noKristu. Abantu abasazi. Uma ngelinye ilanga uzokwenza okubi, uKristu wakwenza yena okubi. Uma ngelinye ilanga uzokhuluma kabi, uKristu wakwakhuluma yini kabi. Uma ngelinye ilanga ungeza ukusiza, uyazi ukuthi nokuncane. Uyabona ukuthi inkonzo le yey'nhlanzi ezimbili nezinkwa eziyisihlanu, isho khona ukuthi noma ngabe kuncane kangakanani onakho, kodwa msize omunye umuntu. Sasifundiswa lapho uJesu wayesifundisa ngokuthi ungathi nendaba kamfelokazi lo nomprofethi Elisha noma Eliya. Yes, lo waqale wondliwa amagwababa, waseyaba umfelokazi, wathi yenzela mina kuqala. Kusho ukuthi ukukholwa kukusebenzela isilinganiso esikhulu. Uma ukholwa ukuthi mangikhipha konke lokho enginakho, uNkulunkulu uzokugcwalisa. Nomfelokazi wenze njalo. Asingakhathali ukwenza okuhle. Noma ngabe isimo asivumi. Noma ngabe thina ngokubona kwethu isimo asivumi. Kodwa masingakhathali ukwenza okuhle. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, sikhuleke. Siyabonga Baba wethu oncenga izwi lakho. Sipheke njalo unembeza uzosikhumbuza ukwenza okuhle. Senze ukuba sikhuthalele ekwenzeni okuhle. Senze ukuba singaphindisi okubi ngokubi. Kodwa futhi singakhethi, singahluleli. Senzele bonke okuhle. Ukuze nathi senzele okuhle ngokuphindiwe. Siphiwe ukuhlala kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, inkosi inibusise inibiyele. uJesu Kristu inkosi. Amen.